KwaZulu-Natal njengamanje abafundi izikole eziningi azinakudla. 1 Mtolo, Kwemtolo, Duma, Nomagugu, Mahlaba, Hlomuka, ngikhuluma nani manje. I'm disappointed in you. Ikakhulukazi in those 2 people okuyibona amakhanda ngoba akekho ngazi ukuthi ikhanda lika African National Congress eKwaZulu-Natal uMtolo njengomuntu who will remain in an office as a secretary general. Ikhanda le-ANC KwaZulu-Natal uDuma okuyena okwazi ukubhekelela i-ANC ku government aphinda ibhekelele i-ANC as a chairperson of the African National Congress. Duma aphamangami uma ngithi mina anizi kahle bafotho nisebancane ngiyasiphoxa ngani zakwethu mhlambe sishiyana nabo iminyaka emibili noma emithathu noma emine noma emihlanu kwabanye kodwa ngiyamangala ngani zakwethu uma ningabaholi benhlangano enkulu kangaka ulanga libalele uphikisa kasebe ulithuli elela amathambo la uma nina nizovuma ukwahluleka la KwaZulu-Natal eningalenzi iqiniso ilembe lithule lithini uSolomoni uthula uthini uDinuzulu uthula uthini ucetshwayo kaMpala uthula uthini angisacabangi nangobuZulu ke manihluleka ubukhongolose nicabange nangobuZulu ke bakithi nangobuqhawe bethu njengamaZulu ukuthi asibona inzalo yezahluleki ngempela nenzani kuyanibuza nje. Nothi kusasa masenithukwa nisasa masenishawa kusasa mangabe izoselambile ngonyaka ozayo maniqhubeka nalengqondo eniyifumbethe njengamanje bese nikhala. Don't be arrogant leaders. 1 Don't be ama leaders angatholakali. 2 Don't be a liars. 3 Don't be ama leaders who promise and not deliver. And then nina nibe nokuxabana nodwa nimixane niqhamuke nizoxosha abantu singazi benzeni. Yebo uBeyonce akasenze lutho ayikho into esiyibonile ayenzile uBeyonce ngizothi usexoshiwe kodwa nimxoshe ethi muhle noma nifuna ukuhlala namadumbe lawo niwafuyile lo ntombazane nenhle lesiphatsha lezi isiphatsha ibayishibs uyabuqala nokuba nqoqosho muhle kanjena hayi muhle layasise lwana muhle umuntu muhle bawu ufuna kuthiweni ayikahle bawethu awu muhle layasise uxoshele khona lapho wena Beyonce nje baxoshele lokho ukuthi muhle abaxoshele enye into futhi angiyazi ngoba siyazi into oyonile futhi asiyazi into oyenzile kodwa ngajabula ukubona ukhuthele ucotshisiwe samamandla ngoOctober. Angazi ke noma nihlangene nemadepartment amaningi noma nawo awenza umsebenzi wakho noma ngokwenzakala kodwa kwangijabulisa ukubona nje ngikhuluma umcimbi kodwa nje kodwa ke manje besilindele ukuthi mina ngizokujaja kusukela manje kwi-budget entsha kuze kuyofika kuJune ngikubone ukuthi wenzani noma kulonyaka nje ngubuke nje ukuthi uBeyonce ngempela noma uBeyonce kodwa wazi ukuthi siwubani singamaZulu ngizokuthi uqoshiwe ke uhlele ekhaya manje dek kodwa sazi wenzeni umuntu okuyena owenze into uyasebenza. That is unfair. Lo wakwa education uFraser sabona sisi lo sisi lo ophethe education into engizoyisho ukhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa. We can't have so much crisis in the nutrition where izikole abafundi ingane zethu ziphuma ngo11 ekseni zibuyele emuva thiwe igrosa kayikho thiwe kazidlile nezidlile kade ivele inkinga ikhona kusola kudala
Amarayisi abolile, amasi afike ebolile, awucaba ukubola kwamasi ngoba amasi nje awukubola kwawona ehhowa ngoba ubisi usuke selibolile. Kodwa lusilodlikayo. Kodwa ke manje ke kwenzakalani? Ulandwa akasebona impela ukubola ke amasi. Adilikwe lapha kungabi indaba zalutho uphinde futhi kuzolandwa amarayisi angaqondakali impuphu engaqondakali ngoba ujustify ibudget abantu bejawu kwakhe idezi ngoba nabo njalo laba bantu abatholela amathenda kahulumeni abanye babo abalenzi iqiniso. They get too much excited and they misuse the budget and they misuse those funds building their own homes so that they can go out in public and cry loud. Whereas they feed their stomach, balobona abafazi bakhala. Izinjalo who don't think for our community and for our kids. Ingane zethu nedliso shefu. Bese kuzoba ke indaba yama officials. Lento yokuthi uhulumeni uphethwe. Yabona lento mazane lethiwa uFraser lephethwe education. Yebo yona yikho into eyenzile kangako kodwa ayiyona umholi ihlobo nje awukwazi ukuba yi-leader and then you are an accounting officer, then you allow yourself to be led. You must protect your position and you must be a father and you must be a mom in the home. Umzalo njani okwazi ukukhala ngeingane zakho ukuthi zilihlasa hambe xoxela bonke abantu duma ngithi umzalo njani okhala ngokuthi mina ingane zingiphunyukile ingane zami hayi ingane zilihlaza hayi ingane zingamahlokwandlebe hayazizwa mntolo ubaba njani othi hayi ingane zami kasizwa ingane semisidla ama drugs yabona nje uthi abo pastor ingane yami engayisala entombini yami njengoba kuthiwa kwenziwa i-DNA nje ngiyasha yabona nje bakithi izovelele ngani yakwamntolo uNkulunkulu wami ngenze njani umzalo njani who go out cry loud in public about a failure of him or her to hold and to grow and to groom and to kubeka umthetho ekhaya emndenini kuyicala lokho mntolo kuyicala lokho duma kuyicala lokho Fraser ngicela ukunitshela kusemanje nje kuyingozi enkulu futhi ayincane. You have failed the future of this country. The Department of Education should be the most taken care of. Lo sisi uqhashazwe ingane zama-official lapha zazamkhandela ngisho i-trip eyaphesheya eNew York beqala ukugibela ibhanoyi uNkulunkulu na business class uNkulunkulu wamayela phesheya yena lo sisi bakithi kuthiwa uyo-attenda i-education ceremony phesheya lo sisi uNkulunkulu wami ngungqongqoshe mina uhamba nabantu lapha bayamfuza baba endleleni abanye babo bamphathele izikhwama bayamnesa bamgqokisa bamthithitha wathi esengiphumelele I'm successful. Inkonyane yethu wisisilinga labahulumeni laba kanti bazosala ocele sengisho indoda lakabheka icele nene udirector lapha kwa-education bebonda isijingi bese bekhahlaza yonke into uyabuya kuyena sekuhleliwe. One, empowerment of people who have been working within the ubona inkathi ngingiza nje ubona i-effect ngingiza nje so much beneficial in this. Ngithuke ngawo mama ngizwa kuthiwa mina khona umuntu wasemajuba lapha othole itenda yokufida ingane ikimu lezi kuthiwa kufidwa zikimu noma ukufida ikimu manje lento yokufida ikimu le ezikoleni lento yokwazi ukufida ikimu uyithole lapha wayeseyaye kwathiwa yena ama companies awu-21 umuntu yedwa nje ngoba lapha ku department 2 people. One was Mshengu
unemkhovu yakhe nezipoki zakhe ayishiyile uyena odala yonke leya mess if umuntu wakwa Eskom CEO Eskom ekwazi ukubizwa eParliament ukuthi azochaza ngenkinga zakwa Eskom engasasebenzi kwa Eskom yini enhlulu ukuthi ninibize ukwazi Mshengu eParliament na ingoba Duma aninawo amasende ingoba Mtolo aninawo amasende you must be reliable and be consistent and make sure that you do whatever it takes to save the African National Congress in KwaZulu-Natal and South Africa uyangizwa tathalle nje akumshengo lapha njengoba kakusanda represent eParliament bezale ngoba isithenga amaplaza irish kabule kanja lemigudu yokuthi ukwazi Mshengo hamba akayochaza angithi uyakhumbula ukuthi utheni Mshengo Mtolo uyakhumbula ukuthi utheni Mshengo uthe Mshengo akubonge yena uma abafundi bakaMatric benze kahle akubuzwe yena uma ama-feeding scheme yebo angithi umphimbodo akwehle ngawo kwehla ngamphimbo munye same thought same energy same proposal same everything phuphuza kwaMshengu you think you are smart you are not smart we are smarter than you you may have all we don't have anything but we are smarter than you go in Parliament and explain all the devil that you have done in the Department of Education. Ningadlala ngale ngane yentombazane ngoba lentombazane lela nayo kukula Mshembe ayilutho yona yokusiyami njobe umiyane kodwa ayiboni lutho iyafana nalo lokuthiwa Beyonce. Ubese mhle nje bese makeup nya bese akaboni lutho. Naye ke lona nkosiyami bakithi Shembe bese aswenka nje sahambe ethungisa ecelwa aba. Manje ke lana ke iphuze libalekile ke elokuthi ke Mshengu akawuchaza eParliament ukuthi kwenzakalani njoba afuna unqonywa kanje ngoba futhi namanje kumele makaxekwe futhi okwesibili kuyilungelo lakho Fraser ubani Fraser ubani lo igama lo mama ukuthi Fraser yena ngithi umbali Fraser yeah Mbali Fraser mama Mbali Fraser ngqongqoshe waKwaZulu-Natal ngiyacela ukuthi wazi ukuthi as an accounting officer umsebenzi wakho ukuthi ubhekelele one iphuze libalekile elokuthi uyelusa umsebenzi nikeza abantu imisebenzi ngoba i-empowerment yabantu abamnyama abangosomabhizinisi abasafufusa iyabasiza lento ye-feeding scheme uNkulunkulu wami iyabasiza bese phindwe yelusa njengomholi ukuthi iya kubantu abafanele noma abangafanele bese uphindwe yelusa ngokwenhlangano yakho akulona icala lelo okwesibili nihlukane ukukhala ngendaba yama officials we-HOD hayi imosti yabo nje babheda yabona kakhulukazi la kwalokunjalo yini lento education kubalekile ukuthi mawufika ungqongqoshe mawubona ukuthi ukusebenzeka nalo HOD loyo musana ukuhlulwa inkatha musanda ukuhlulwa inkatha awumntolo intolo nihlanipheka kangaka nihlulwa ukukhahlela izinja lezo HOD ezibonakala ukuthi zizamagciwane abahole kade bephethe previously and they are controlling them because bane imfihlo dawonye nihlulwa ukukhahlela lezo zinto nibangule lawo meva lawo nihlulwe lokho. It is so simple. Musana ukuhlulwa inkatha inkatha mawayinikeza i-department noma uyinikeze nje into simple nje umasipala hayi khohlwa lo manager no director bogijima enkantolo bazofukufisa kwasani befaka abantu babo ngendlela eqondile. Can you do such simple thing? Because into esifuna manje i-service delivery asifune ma event asifune slogani home siyazi 30 years nisichaze litayodwa Shembe nasikhulula kodwa manje nisiboshwa yini nenzani Mtolo msana ukuganga nayo amadoda amadala kangaka yeba namasende makufanele ufuseke makuba ufuck off makufanele kuba ihlombe ningamix musanje ukumisa lehlobo musanje umixa nje hlobo into ebalekile ke enye into engifuna ukuyiphawula la uyazi ngiphazamisa anyanyanyisa manje uyangiphazamisa umqhwebani shit
ngithi mina into ebalekile ke manje enye into nehlulwa yini ukuthi into ethintana nalento ye-education yazi ukuthi lo hulumeni ningayiqala nje into ebuhlakani bokuthi umathende nawo you must empower if you want to live within freedom charter and make sure that you empower black people. You can do one simple thing. Uhlulwa yini ukuthi nithi nje ke nathi fethu yabantu abamnyama abane rice bazowenza i-rice lapho abantu abamnyama lelo rice lelo sizophoqa wonke umuntu one contract with the Department of Education ukuthi awuthenge i-rice lapha kulo yamuntu omnyama libhalwe ngumuntu omnyama libizwa ngumuntu omnyama iphepha lokushida bethishu ibizwa ngumuntu omnyama kuzoba impuphu ibizwa ngumuntu omnyama ifethu kube ngumuntu omnyama kusebenza abantu abamnyama. That's how you can empower people. Niphoqa ubhontshise ukhiqizo abantu abamnyama noma ngabe ke i-supply and demand nobisi no bayithatha kubelungu kwesikhashana while they are still building themselves. Nikwenza lokho nihlulwa yini ukwenza lokho nihlulwa yini nje ukuyenza lonto leyo nihlulwa yini nje ukwenza lokho ngoba yini na niyahlanya ngempela nihlulwa nje ukenparishana ngoba nibheka ama-retirements enu. Ngithi ke njengamanje ngicela ukuthi lento ya-Department of Education ilungiseke ngokuphuthuma. Kwazimshengu hambe uyochazela eParliament abantu bafuna uncono hamba kuyoncono. All HOD abasangene they must be fired with immediate effect. Mtolo nawe duma yabantu amasende bese kuzothi nisicacisele ukuthi lento bazana ukuthi uBeyonce nimxoshele into ebokubani wenzeni ngoba sifuna ukwazi phela ukuze ozongena angawenza phinda abaphutha awenzile. If it is a personal vendetta ukhohlwane bafana bakithi khohlwane nje bafana bakithi khohlwane nje the province namanje kufanele niyazi lento ukuthi isaphethwe ukwazi imshwengo isaphethwe usihle zikalala HOD baqashwe usihle zikalala basekhona abanye bamagciwane abanye baphila abanye bamagciwane eminyango ngithizeni lo shoti engangikhala ngaye isincane isikhandolo ucabanga kwakumnandi eduma umhlula ongemnandi. So now how do you relax? You can be in the same umbrella of the NC but it's not nice at all. Pure champagne man.